Asibingelele abazalwane bonke endaweni zonke egameni likaJesu. Simbonge uNkulunkulu bazalwane ukusigcina egameni likaJesu. Sibonge nama groups lawa abazalwane ku WhatsApp esikhuleka nabo sishare nabo, siyabonga kakhulu. Siyakholwa ukuthi nalabo abazalwane singezwe lutho ukubona uNkulunkulu bagcinile unabo egameni likaJesu. Bazalwane, enhlizweni yami kunomyalezo nje omncane, angishumayeli, kufana nesicelo noma nesikhumbuzo kubazalwane bami ukuthi sisakhuleka ake sithintene izingxenye zonke. Ngifisa ukufunda lapha ke bazalwane uJeremiah chapter 9 verse 17. Usho kanje uJehova Sebawuthi uthi, qaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike, nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike, basheshe basikhihlele isililo, ukuze amehlo ethu amululuke izinyembezi nezinkopho zethu ziphophoza amanzi. Ngokuba izwi lokukhala lizwakala livele eSiyoni lithi, yeka ukuphanga kwethu, sijabhile kakhulu ngokuba silishiyile izwe, ngokuba badilizile izindlu zethu. Yebo, zwanini izwi likaJehova nina besifazane, izindlebe zenu zilamukele izwi ngomlomo wakhe. Nifundise amadodakazi enu ukukhala kubi lowo nalowo umakhelwane wakhe ukulila, ngokuba ukufa oNkosi Jesu kwenyukele emafasiteleni ethu, kungene ezindlini zethu zamakhosi, ukunquma abantwana ezitaladini nezinsizwa ezicawini. Asifundeke bazalwane lapha ku chapter 5 uMatthew verse 4. Oh Jesus. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayokududuzwa. Haleluya, ke sikhulekeni. Babona amandla wonke izwi lakho liphilile, lingamandla livela kuwe, linguwe. Lingamadoda asiqondisa endleleni, lisibane ezinyaweni zethu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu liyaphunzisa izimbabala. Izwi lakho uNkulunkulu wethu liyaphula imisedari yaseLebanon. Izwi lakho linamandla, lizuka imvelo uNkulunkulu wethu. Kangakanani ke kithi thina abantwana bakho. Egameni likaJesu Baba siyakhuleka. Siyakhuleka uNkulunkulu wami kulolu suku olishisa njengeziko. Siyakhuleka uNkulunkulu wami ukuba uvuse ngisho sebehleli nasebelele. Uvuse Nkosi yami asebekhohliwe nasebengabazo nabashawa uvalo. Ubavuse Nkosi yami egameni likaJesu. Uvuse umsebenzi wakho uNkulunkulu wethu, thina lesikhathi uyosinciphisa uNkulunkulu wethu ngenxa yabakhethiweyo bakho, ngoba ukube besingawuncishiswa bengawasinda umuntu. Siyazi ke uNkulunkulu wethu nguNkulunkulu olinda izwi lakhe, nguNkulunkulu onaka izwi lakhe kunegama lakhe. Izwi lakho uNkulunkulu wethu libukhali kunenkembe esikanhlangothi zembili, liyahlaba lehlukanise amathambo nomnkantsha, liyahlaba lehlukanise umoya nomphefumulo, lahlulele izizindlo zenhliziyo. Egameni likaJesu uNkulunkulu wethu, izwi lakho lihamba ngamandla, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyobuya lilambatha lingawenza ngomsebenzi, izwi lakho liyaphumelela egameni likaJesu. Amen. Ngicela ke bazalwane ukuthi ngiqale ngokufakaza egameni likaJesu. Bayazi abazalwane, sengisegoli ngokuhlala, ngishumayela kakhulu eSoweto lapho uNkulunkulu khona enza imisebenzi. Nginobufakazi obunye obuphathekayo, kodwa ngicela ukwenza ubufakazi obufushane bazalwane ngempilo yami. Lithi izwi likaNkulunkulu incwadi yeSambulo chapter 12 verse 11 lithi, abazalwane banqoba uSathane ngegazi lewundlu nangobufakazi bezwi. So bazalwane, ngifisa ukudlulisa izwi lobufakazi ngingakakhumbuza abazalwane kule ndaba. Ngelinye ilanga abazalwane ngaphuma ekuseni kumgqibelo ngayo enkonzweni ngayokhonza.
unkosikazi nabantwana beseThekwini. Ngabuya ekhaya emini ngapheka ngabona kukhona okushodayo. Ngase ngithi angihambe ngesitolo. Mangesitolo ngafike ngashayiswa imoto emgaqweni. Imoto mangishayisa kwaqhuma isibhamu kwabaleka abantu. Nami angazanga ingqondo yami yathathwa kwangathi sengifile ngingafile. Angishaya imoto kwaze kwafika-ke abosizo-ke bazalwane laba bama-ambulance bangithatha bangisa kadokotela esibhedlela. Mangifika esibhedlela uthi udokotela yangi-check uthi awunalutho uhambe ekhaya. Angizange ngithungwe, angizange ngifake ngisho ukhonkolo. Into ayenza nje ngiyabona wayesenza ngoba ngase ngize ngafika. Wanginika amaphilisi ey'nhlungu ngasinda bazalwane ngiyaphila kuze kube namhlanje. Noma-ke kona bazalwane phela izinto mazenzeka kwafika ney'ndaba zokuthi ngishawa uNkulunkulu kusho zakwethu. Kodwa-ke bazalwane kwabuye kwagcwaliseka ngayizwela ngezami indlebe bengitshela ukuthi uNkulunkulu lo bengishaya. Kodwa-ke bazalwane angizange ngime ngaqhubeka endleleni ngamkhonza uNkulunkulu. Namanje anginaso ngisho isprain, anginasixhasi. Mangifuna ukuphenduka ngiyaphenduka. Mangifuna ukugijima ngiyagijima, ngenzani? Mangifuna ukujima ngiyajima. Kwadlula lapho bazalwane kuthe kule minyaka nje ngithi iminyaka emibili edlule noma unyaka owodwa ngahamba ngawashumayela kwakushoniwe eZonke kwelinye ilokishi elikhona la eGoli. Kanti ngizobanjwa abafana abangahijack bephethe ibhamu eziwu-4 bayibeke ekhanda. Bangithathe bahlale phezu kwami bangibophe izandla nenyawo kuyiwe nami ehlathini. Bafike bangifake emgodini. Abanye bagoqoza imoto lapho phezulu bazama ukukhipha i-tracker. Lo omunye ungigadile ngiboshwe izandla nenyawo kodwa still ungigade ngesibhamu ungibeke unyawo esiphundu. Umlomo lo namakhala kusenhlabathini, iy'ntuthwane ziyayingenela nje ngize ngiyikhiphe ngikuphefumule. Umgodi-ke engangikuwo bazalwane ucishe ulingane nayo le ndlu noma ungaphezulu engangifakwe kuwona. Ngahlala kulowo mgodi ama-hour amabili. Bathatha-ke abakuthathayo bazalwane amabhande nemali namafoni. Kodwa bazalwane ngifuna ukusho le nto kwaba sengathi ngilele ngiyaphaphama abasekho ngithi nawo la bantu sebeshoniphi. Ngithandazeleke bazalwane ngoba nomthandazo engangiwuthandaza sasingesiningi isikhathi sokuthandaza. Ngathi nje enkosini, Nkosi uwe kuphela ungangisindisa la ngoba akukho muntu akukhwehlela kudlula ilutho, kukhala nje isilwane ehlathini sithi kwaya. Ngathi wena kuphela Nkosi ungangisindisa la. Kodwa futhi ngoba ulobile ukuthi umuntu kumele afe kube kanye sihlulele. Makuwukuthi isikhathi sami sokufa lesi Nkosi, lungela-ke ukuthi umukele umoya wami. Hhayi-ke bazalwane emva kwalokho kwaba sengathi ngizumekile ngilele. Ngathi ngiphaphama abasekho abafana. Mangithi ngiyezwa kuqhuma ibhamu ziqhuma le kude. Kanti sekufika abantu be-tracker emoto. Bajahana-ke babaleka abafana. Ngakhishwa kumgodi indlela omkhulu ngayo. Ngathi ngiyayiphumela ngabuyela phakathi, ngathi ngiyaphuma ngabuyela phakathi. Ngaze ngadonswa ngentambo. Kodwa bazalwane ngaphuma ngiphila. Nemoto futhi ayenzekanga ngalutho ngisagibela yona leyo moto. Kodwa engifuna ukukugcizelela abazalwane kimi kwaba sengathi hhayi ngisindile nje. Nakwabanye abantu bengingasinda, mhlawumbe ngisindiswa abantu be-tracker. Emasontweni amabili lento yenzekile ngahlangana nomzalwane uSimelane owufakazi wale ndaba ehambe yokwakha umuzi wakhe kaNdebele. Ngathi mina imzalwane ngoba uhambi kahle ngathi awuphilile ingcono ukuthathe ngemoto. Ngimthatha njalo imoto ayikakhishwa ngisho ku-Esmark. Imoto ayitheleliwe ngoba phela ifana nemoto entshontshiwe. Ne-insurance ayikhavile. Sivumelene nonkosikazi ukuthi ngizoya la nje eMidrand ngibuye, angizoya kude. Sahamba-ke nomnceku nomka
kakhe no ozawa kaMnomiya nomunye umfana engihamba naye siyaphika manje siya emzini kaNciko sifike lapha sisihlale sikhuleke size sidle nokudla uma sesibuya kuvele kwi-traffic jam uvele kudubulana abantu bamatekisi siphakathi thina abadubulayo bangala abanye bangala inhlamvu mhlambe ezadlula kithi zo-40 ayizange imoto ithinteke iqwebheke angazi inhlamvu noma zayiphuma phezulu noma zayiphuma phansi nathi asithintekanga wazi wathi uzana kaMnomiya kanti kunjani ukuhamba nobabungwenya kodwa sengihleli ekhaya enhlizweni yami uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi imina lo ngikusize emgodini futhi imina lo ngikusiza kulezi inhlamvu bazalwane kwaba ubufakazi kwathi noma ngithi ngiyaxoxa ngelinye ilanga umunye umfana omncane esishumayela naye lapha eSoweto wathi babungwenya wena wathi ngelanga sithandaza sizile ukudla wathi inkosi uma ngihamba nawe ngicela uveze uphawu wathi yabona-ke lezi zinto ebezenzeka kuwe uphawu lokuthi uhamba nawe ukuvikela uNkulunkulu so musake ukukhala ngaze ngakhuleka-ke emva kwalokho bazalwane ngakhulekela ukuthi isibhamu nje bengingasiboni eduze kwami ngoba wawungathi uma ngibona isibhamu umuntu ngingavele ngimudle ngamazinyo kodwa uNkulunkulu wangisiza-ke bazalwane kuze manje ngiyashumayela Soweto ngiyashumayela eGoli abantu bayasindiswa siyabhabhadisa abazalwane kulo nyaka odlule nje sibhabhadise ngisho abafundisi sibhabhadisa abafundisi abawu-7 bazalwane sambonga uNkulunkulu kakhulu kodwa-ke bazalwane indaba yami la uthi kuJeremiya usho kanje uJehova Sebawothi uthi qaphela ubiza abesifazane besililo ukuba bafike nithumele abesifazane abahlakaniphile ukuba bafike basheshe basikhihlele isililo ukuze amehlo ethu amululuke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoza amanzi labazalwane kukhulunywa omama ukuthi abeze basheshe bazokhihla isililo uma bekhihla isililo nathi sizokhala neze nathi somululuke inyembezi inkopho zethu igcwale inyembezi bazalwane ngoba bazalwane nasi isimo sinzima isimo sibi kudingeka omama abazalwane abakhalayo kudingeka omama abalilayo kudingeka omama besililo abakhala ngempela kudingeka omama labazalwane abazolida ukukhala thina madoda akukhaleki niyazi bazalwane ukufisa ukukhala kungakhaleki ube yathe uthola ukuthi akukhaleki indlela ke indoda edalwe ngayo kodwa uNkulunkulu wasidalela omama ukuba bazoba abasizi bethu la thina sihluleka khona ukukhala bakhale bona la thina sihluleka khona ukuqala ukukhala bakhale bona thina silandele bona sikhale kanye nabo so ngisho ukuthi-ke bazalwane isho njalo-ke incwadi ithi-ke abasheshe basikhihle isililo ukuze amehlo ethu amululuke inyembezi ngenxa yokukhala kwemama ney'nkophe zethu ziphophoza amanzi ngenxa labo mama bazokhala uthi ngokuba izwi lokukhala lizwakala livele eSiyoni lithi yeka kuphengwa kwethu sijabhile kakhulu ngokuba silishiye ilizwe ngokuba badilizile izindlu zethu kulesi sikhathi bazalwane uma singakwazi ukukhala manje asikho isikhathi siyokhala ngaso ngiyathanda ukugcizelela lento bazalwane ukuthi uma kungakhalwa manje angiboni esinye isikhathi sokukhala akusona lesi sikhathi sokuphikisana uma kuwukuthi bazalwane siyashare ngiyacela sishereni ingcosana kodwa bazalwane kugcwala inyembezi bazalwane sikhale kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyazizwa inyembezi zakhe zabantwana bakhe uthi verse 20 yebo zwanini izwi kaJehova nina besifazane izindlebe zenu zilamukele izwi lomlomo wakhe nifundise amadodakazi ukukhala kube yilona lo makheleni wakhe ukulila ngokuba ukufa kwenyukele emafasiteleni ethu kungene ezindlini zethu zamakhosi ukunquma abantwana ezidaladini ezinsizwe zicawile bazalwane lithi iBhayibheli asikhale kuze kufundiswe amadodakazi ukukhala kukhala umuntu nomakhelwane wakhe lesi isikhathi sokukhala abazalwane lesi isikhathi sokulila
isikhathi lapha uNkulunkulu elindele khona inyembezi zabantwana bakhe. Uthi kuJesu ma ekhuluma kuMatthew chapter 5 verse 4, uthi babusisiwe abakhalayo ngoba bayoduduzwa. Lokhu kusho ukuthini bazalwane? Kunenduduzo esilindile, kodwa ikwazi ukusiduduza bazalwane emva kokukhala singakhalanga. Okwesibili bazalwane, lithi izwi leNkosi lapha kuSambulo 21, uNkulunkulu uyosisula inyembezi. Lento bazalwane akusikona nje ukuthi ukukhala kuyinto mhlambe kuyinkonzo masikubuka bazalwane kuvela la. Kuthi ukufa kufikile emafasiteleni kwaze kwafika endlini zamakhosi bazalwane. Kwanquma etalatini nezinsizwa egcawini. Kule insuku bazalwane bayaza bazalwane sivinje ukuhamba. Sivinje ukwenza konke. Kulezi insuku kuthiwa kuzongenwa endlini sihlolwe ukuthi sinayo i-coronavirus bazalwane. Sihlolelwani bazalwane ngoba ukufa kungenile ezindlini. Kungenile emafasiteleni ethu, noma singathi siyakubalekela, noma singathi akakafiki kuwena, kodwa bazalwane silala sivuke singazi ukuthi sizozwani ngosuku olulandelayo. Sigcinwe izethembiso zikaNkulunkulu bazalwane. Ngifuna ukusho lokhu-ke bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu uHana wayevuka yohlala ethempelini bazalwane, akhale phambi kaNkulunkulu, akhale azabe nesibibithwane, akhale azamululuke bazalwane. Mayefika bazalwane umuntu kaNkulunkulu engena endlini uthi koze kube nini udakiwe, kodwa uHana uyaphendula uthi angidakwanga, angidle tshwala, kodwa inkinga noma udaba lwami ngilithululela uNkulunkulu. Uthi ngithululele umphefumulo wami uNkulunkulu. Kulezi insuku bazalwane sidinga omama abadala abazothululela imphefumulo yabo uNkulunkulu. Sidinga omama abadala abazoba nesibibithwana, abazomululuka inyembezi, abazofundisa amadodakazi abo ukukhala kanye nomakhelwane. Isikhathi lesibazalwane sokho sikhulekile bazalwane kodwa sikhalanga. Sikhulekile bantwana bakaNkulunkulu kodwa sikakabubuli. Sisakhuleka kumnandi bazalwane. Khona isikhathi uPawulu asikhombayo lapha encwadini yamaKorinto okuqala chapter 7, uthi kuze isikhathi lapho khona oshadile ezofana nongashadile, kuze isikhathi lapho usebenzisa leli zwi uzofana nongalisebenzisi. Bazalwane ngathi besingake indaba yethu yokukhala siyibhekisise kakhulu bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu bantwana bakaNkulunkulu ubusisiwe ohlanganyela nabakhalayo kunohlanganyela nabajabulayo. Ithi incwadi kaNkulunkulu bazalwane, inhliziyo kaNkulunkulu iseduze nalabo abanhliziyo zabo zikhalayo. Kulesi sikhathi bazalwane sidinga ukukhala, sidinga omama abadala. Nkosi lapha eNatal eThekwini kunomama abadala, omama Mcele, omama Ngobese, omama Dlamini, omama Usithole Ntuzuma, omama Majola Jesus, omama Mcibane, uMakamdula. Abomama abazalwane babefundiswa umkethu ukukhala, babiza bakhuleke nabo bamululuka inyembezi, babiza abazalwane kuchithwa isikhathi kukhulekwa uNkulunkulu. Kulezi insuku bazalwane ukukhala kusekho. Omama balesi sikhathi abakhali, intombi zona zikwazi nokwazi. Isizathu bazalwane ukuthi omama abadala sebeqala ukusishodela futhi abasekho. Ngiyanxusa bazalwane ngomoya kaNkulunkulu, ngiyanxusa komama eThekwini, omama bami laba abangizalayo. Mangifike kubona ngiba indodana, mangifike kubona ngiyatetema, ngidla nezinto engingazidli kwami ngoba ngisuke kufika indodana. Kodwa ukugcizelela kwami bazalwane kula ekutheni bomama siyacela abantwana bakaNkulunkulu kulesi sikhathi ke nixhumane nikhale kuNkulunkulu, nathi sizonilandela sikhalo osizini osikulo bazalwane. Ukufa kungenile endlini zethu, kungene ngamafasitela, italati ivaliwe nezigcawu azikho. Izigcawu bazalwane, Nkosi ake ngiphinde ngifunde leli uverse 20. Kepha izwanini izwi likaJehova nina besifazane, izinhlebe zenu zilamukele izwi lomlomo wakhe. Nifundise amadodakazini ukukhala, kube yilona lowo makhelwane wakhe ukulila, ngokuba ukufa kwenyukela amafasiteleni ethu, kungene ezindlini zethu zamakhosi, ukunquma abantwana ezitalatini nezinsizwa egcawini. Bazalwane kuthi ukufa kungene endlini zethu, kungene emafasiteleni ethu, kwazonquma bazalwane abantwana bethu ezitalatini. Namhlanje kuthiwa singahambi ezitalatini ngoba ukufa kufikile.
Amen bazalwane. Neinsizwa egcawini, igcawu indawo zokuhlangana. Kuthiwa kungahlanganwa abazalwane ngoba ukufa kufikile, kodwa uthi uNkulunkulu akubizwa besifazane bakhale bezizwi lakhe bazalwane. uNkulunkulu osho ukuthi akukhala kusho umuntu, akuveli emntwini. Kodwa abazalwane kubonakala sengathi ukube bekuthiwa ngiyaxoxa bengingathi uNkulunkulu womile omele inyembezi zabantwana bakhe. Kulesi sizukulwane bazalwane sokungakhala enhlizweni yami bazalwane ukuthi angigcizelele kakhulu bazalwane kule ndawo yokukhala, ukuthi angigcizelele bazalwane kakhulu kulolu sizo esikulo, ukuthi angigcizelele kakhulu bazalwane kulokufa okusihlasele. Lokufa bazalwane ungaba nemali, ungaba nemfundo, ungaba nezikhali, ube nempi, kodwa ayizukulwa njengamanje. Into edingekayo umkhuleko, into edingekayo bazalwane umkhuleko wokuzila ukudla, umkhuleko wokukhala. Okunye bazalwane engifisa omama ngisabakhumbuza ukuthi abakhale. Nakho engifisa ukusho bazalwane, sesikhulekile bazalwane kakhulu. Sikhulekela isifo, sikhulekela bazalwane ukuthi isifo siphela amandla. Kodwa bazalwane ngifisa ukusho lokhu ukuthi kukhona into esivinjwe kuyona abantwana bakaNkulunkulu. Sivinjiwe ekuhlanganeni, sidumisa uNkulunkulu, sivuselelane, sisherishe umoya ongcwele, sisherishe umlilo, sibeke izandla kwabagulayo bazalwane, umzimba ubambane ngomoya, sikhonze uNkulunkulu. Siyacela bazalwane ukuthi umkhuleko yalezi iy'nsuku noma ngabe zizintathu bazalwane sophinde siqhubeke sisikhulekele isifo, kodwa ake sikhulekele ukuthi uNkulunkulu wethu avule ukuhlangana kwethu. Ake sikhulekele uNkulunkulu bazalwane ukuthi avule imvuselelo yokuhlangana. Ake sikhulekele ukuthi uNkulunkulu avule ukuthi kugcwaliseke izwi lakhe. Athe uJesu la kuhlangene khona ababili noma bathathe egameni lami noma ngabakhona. Ake sikhulekeni bantwana bakaNkulunkulu ukuthi sikhulise abantwana bethu enkosini. Ake sikhulekeni bazalwane ukuthi sikwazi ukushumayela ivangeli, kusindiswa abaningi kulezi iy'nsuku. Bazalwane isho njalo inhliziyo yami bazalwane ebusuku ithi ngiyakhumbuza abantwana bakaNkulunkulu. Ake sikhaleni bazalwane, ke sikhaleni ukuthi uNkulunkulu asivulele ukukhonza. Bazalwane noma ngafi isifo siyabulala, kodwa bazalwane asikwazi ukuthi singavinjeli ukukhonza. Kunamandla avela ekukhonzeni bazalwane, kunamandla akavela uPawula noSila bevalelwe ejele bazalwane, lithi bamdumisa uNkulunkulu bakhuleka. Bazalwane kwazamazama isekelo zejele, iminyango yavuleka. Isizathu bazalwane kwakwamandla okuhlangana, abantwana bakaNkulunkulu behlangene bekhala uNkulunkulu, bemmemeza uNkulunkulu. Ndikuloko kuhlangana kwabo kuleyo mvuselelo nakulawo mandla nalowo mlilo wathelwa phezu kwabo. Ethi incwadi yamaHebheru yashintsha iy'khonzi zakhe ziba malanga bomlilo, khona imiphefumulo yasindiswa bazalwane. Umgcini ziboshwa bazalwane nendlu yakhe wasindiswa, wabhabhadiswa, wamukela inkosi nomsindisi bazalwane. Siyabonga abantwana bakaNkulunkulu. Ngiyanxusa komama abadala eThekwini bazalwane ukuthi basikhumbule, ke bakhumbuza amadodakazi abo ukukhala, ke balide ukukhala kulesi sikhathi bazalwane. Uma singakhali manje asikho esinye isikhathi esiyokhala ngaso. Inkosi bazalwane ibusise. Baba siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga izwi lakhe eliphilayo nelinamandla. Siyabonga uNkulunkulu wami izwi lakhe lingumlilo. uNkulunkulu wami izwi lakhe liyisando, liyaqhephula amadwala, liyaphunzisa izimbabala. Izwi lakho uNkulunkulu wethu liyaphula imisedari yaseLebanoni. Izwi lakho liphilile uNkulunkulu wethu, linguwe. Izwi lakho Baba libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Liyahlaba lehlukanisa Nkosi yami amathambo nomnkantsha. Lehlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela izizindlu zenhliziyo. Baba dedela izwi lakho, ehlisa izwi lakho, fakazela izwi lakho, qindisa izwi lakho kulesi sikhathi uNkulunkulu wami. Ngamandla akho ubonakala ukuthi uNkulunkulu ongaphezu kwezimo zonke, ungaphezu kwezinto zonke ikhona. Uma bekhona abanye uNkulunkulu above them all, uma bekhona abanye ababusi uNkulunkulu wami ungaphezu kwabo wena. Uma ikhona eminye imimoya eklema ukuba namandla, uNkulunkulu wami wena ungaphezu kwayo yonke. Ubuse emazulwini, ubuse emhlabeni uNkulunkulu wethu, unamandla phezu kwemoya naphezu kwenyama yonke. Baba ngaze sizathe egameni likaJesu siyathembela kuwe, sithemba izwi lakho uNkulunkulu wethu elingawubukeli lambada. Uthe wena uNkulunkulu wethu awufisa ibhubhi namunye, ufisa abantu bonke
basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso egameni likaJesu manje. Amen.